Ayikho into edlula ikhaya. Ikhaya iyona ndawo le ewumthobanhliziyo. Emva kokushayeka nokuhuzuka ngaphandle, ikhaya iyona ndawo ethoba inhliziyo. Emva kokuthi kade mina namanye ama-influencers sikidneshiwe sayisa kwenye indawo ebizwa ngokuthiwa i-haunted house, la esafike khona sathola ukuhlukumezeka okuphindaphindiwe. Ubona abantu befa ubuqathaqatha phambi kwakho, nawe wazi ukuthi elakho igame liyeza. Ngasurvive-ke mina nabafana ababili. Bengemnandi laphayana, bengelula. Kodwa nje kwangiduduza ukubuyela ekhaya. Mangabe ngifika-ke ekhaya, inkosi yami angazi ukuthi ngizodlula kanjani kusona sonke lesi simo lesi. Yebo ngisurvivile, kodwa-ke ngidlule kokuningi. Laphana kwi-haunted house ngahlangana nomuntu engaba sebudlelwaneni naye. Ngoba kwi-haunted house bekade niphila impilo yenu ninikezwe yonke into, kodwa umuntu bekuthaggethwa umuntu nga-one by one ukuthi kuzodlula lo, kudlule lo, kudlele le. Ngenhlanhla-ke sasinda sesisele sibathathu. Ukuba semathandweni laphayana kwi-haunted house nomunye ubhuti, enye influencer ebizwa ngokuthiwa uManifesto, kwangisiza kakhulu, kwanginikeza isibindi, ngathola upartner sizoqinisana naye, sibambisane naye, siplane ukusurvive naye. Kodwa-ke manje sengibuyile-ke lekhaya and angazi ukuthi mhlampe uthando lwethu bekuwuthando lokuthi bekade sisobabili-ke laphayana kwi-haunted house. Mhlawumbe umfana manje usekhululekile, usezoqala-ke manje abuke ngaphandle, athole eminye imijolo, ayijolela umfana. So isona stress lesi ukuthi mina bese ngiconnectile nomfana, bese nginama-feelings angempela and angazi ukuthi kuzokwenzakalani because savaleleka laphayana for 6 months. So angazi kuzokwenzakalani. So that day, mangabe ngifika ekhaya, the following day ngavuka ngahamba ngayowalk isinja. Uke wabona nje ungazazi ukuthi kumele wenzeni because as i-influencer bekade ngingekho ready ukuthi ngiphume lobala ngingene on social media ngixoxe ngale experience. I was not ready, bengekho ready at all. So ngithe mangabe ngibuya ko-walk isinja ngi-upstairs, hayibo kube khona i-knock emnyango, umuntu kuyangqongqozwa. Hayibo, sho ukuthi ama-brands, ama-influencer aseyadeliver, atshelo bani ukuthi sengibuyile. Ngicela ukunitshela ukuthi ngehle ngihambe ngiyo-check-a i-knock ukuthi ubani lo nokhayo. Jess Maria hawe i-excitement engaba nayo ngathi kwacishe ngaquleka. uManifesto lo ongqongqozayo. Cela ukunitshela ukuthi phela mina ngitshela ukuthi umfana sho ukuthi sengomgcina lapha ngimbona ku-social media seliphelile uthando lethu. Hayi ke sana uManifesto ubuyile futhi ubuyele mina. uManifesto angitshela ukuthi uyena uconnectile kakhulu nami, uyangithanda kakhulu, angeke akwazi ukuthi ahlale ngaphandle kwami. Leya experience imenze wabona ukuthi life is too short. Kumele uthole umuntu ozothandana naye, wakhe umuzi naye, wakhe ikusasa. Uyambonga uNkulunkulu ukuthi esimweni esinzima esifana nalesiyana yena wathola mina, wathola isithando sempilo yakhe, wathola iphakade lakhe under pressure. Washo ukuthi yena ujolile, neylay queen ujolile nabantu abaningi, kodwa akaze nje azizwe kanje empilweni yakhe. Ufile ngathi usefika ekugcineni, usemtholile umathandana wakhe, nangumuntu amfunayo. Bakwethu ngahlala sengihleli nomuntu wami usuku lonke. Ayikho into emnandi njengokwazi ukuthi uyathandwa, njengokutshengisa uthando. Ayikho into emnandi ukudlula lokho. Bakwethu sahlala sahamba sayogeza nomuntu wami. Sesigezela ukuthi manje siyolala-ke phela, bezolala vele lapha endlini, vele nje besisazohlala. Sahambe sayolala, mangabe sivuka nje silele siyavuka sikhaklishile, sivuke ekuseni. Umuntu wami angihlebela amagama amnandi la endlebeni, angitshela ukuthi namhlanje ufuna ukuthi kube usuku la zongirelaxisa khona, ufuna ukuthi angithathe angikhiphe angise spa, emva kwe-spa sihambe siyokwenza ikhanda, siyokwenza inzipho, uzongilinda. After that ufuna ukuthi nje angikhiphe sihambe siye kwi-date yethu yokuqala, because asikaze sibe kwi-date because umjolo wethu wonke bekade sivalelekile kwi-haunted house.
Emva kwayo yonke into umuntu wami angithembise yona ukwenza ikhanda inzipho and everything ne-spa, and then sekuyahlwa-ke manje sekuntambama yabo sekuyikhathi ey'khathele. We went to like a fine dining restaurant, yabona nje. It was a nice, beautiful like restaurant. Nami engakaze ngiyi-explore, yabo ngangiqala ukuyibona. Shuthi umuntu wami ke wazi indawo, yabona umuntu osentweni. Ayisihlale laphayana sithi nje mangabe sisihlala sihleli ngaphandle yabo sifuna ukushaya umoya nje phophothi umoya opholile mesihleli ngaphandle kuvela niqala imvula athi umuntu wami ke sekuyimvula eyibusiso ke lesi because sihleli siyaxoxa kumnandi yabona usewuyena yabona nje uyena, we are having a fun time yabo isikhathi simnandi kakhulu. Sisuke ke lapho ke emvuleni sihambe siyohlala ngaphakathi. Mesihlala ngaphakathi umuntu wami angitshela ukuthi yena ufuna ukungishada because nje asafuna ukwesta isikhathi nguyena lento le ngiyona lento le ayifunayo. So ufuna ukunderstand ukuthi mina yena uyiyona lento mina engiyifunayo because nje akasafuna itori eningi, ufuna nje siplan indumezulu lomshado, sishade sibe nezingane, sihlale ndawonye, sakhumuzi, sibe yifamily. Phela mina lo mfana lo angimazi kangako, ngimazi si-under pressure kwi-haunted house. Anginayo enye experience ngaye, ngine-experience ngaye. Sikwi-haunted house, si-under pressure, sivalelekile. But le experience lesa enganginayo si-under pressure engenawo amanye ama-options, ngayi-enjoye. And futhi for the fact that ukuthi ubuyile waza kumina namanye ama-options, usenama-options-ke ngaphandle. Usebuyile-ke manje, useza kumina, usethi ufuna mina naye sishade sakhumuzi, you understand? And lokho kwanginikeza ukuthi isho ukuthi ungithanda ngempela. Ngivume ke bafethu, ngivuma imfana kuqa phansi ngedolo apropose. Manje ngihlayisa ngokuthi uqale wangicela kuqala waseke uyapropose after wase uguqa ngedolo sengize ngavuma. Shuthi nje wesenza iformality. Ake bafethu vele ke imali mina nomuntu wami besinayo because angisho nakhumisa wina u8 million laphayana kwahlukaniselana phakathi kwabo 44. Besinayo imali. Ake kuplan yokumshado omhlophe sishade umshado omkhulu wama-influencers, and we've decided ukuthi istory sethu sivelane nje sibe public ngaso, sixoxa ukuthi what we went through laphayana kwi-haunted house for monetization purposes. Sadecide ukuthi senze lokho. Ake ngempela ke bafethu sishade mesishada nje futhi ngifike ngikhulelwe. Sinengane sino baby boy la endlini. Ubaba o responsible, uyashintsha amanapukeni, ingane uyayiphathela yona, uyavuka ebusuku naye abe busy nami angilekelele angisize nje umndeni sibambisene. Yabona ikhaya lethu limnandi, ikhaya lethu lifudumele. Uyangithanda uManifesto. Uyabona mekuthiwa usemshadweni omnandi, we understand ngisho nasebusuku ngibamba ngesandla ufile ngathi kunomuntu ozongitshontsha, ngathi kuzoba nabantu abangenayo bangitshontshe bangithathe. Ngigadiwe, ngifila happy, ngifila secured, like kwaze kwamnandi emshadweni. Angisho ke niyakhumbula ukuthi mina nomuntu wami sobabili singama-influencers. Aqaleke manje uManifesto usebusy yabona, usethepha kwenye ke i-era yobu-influencer mina engakaze ngifike kuyona. Usebusy, useyatravela, uhamba indawo like uzama ukungena lento ye-traveling. Mina ke ngumama, ingane kumele iye esikoleni, umzali kumele abe khona. Ngeke kuloku untweza wehla wenyuka ngama-weekends, wehla wenyuka nengane. Ingane idinga istability, idinga ukuthi besekhaya. Ingane idinga ukuthi yenzelwe ukudla, ingane icobhoze. So it was very, very hard to keep up with i-content yomuntu wami uManifesto. However, being behind him, being 100% behind him, because he was getting a lot of gigs, traveling gigs. Sometimes bekade loma gigs esifuna thina as a family kuma long weekends la ngizokwazi ukuthi ngihambe nengane. The minute kukhona ingane empilweni yomuntu wesifazane, ilife iyashintsha, akufani nomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa uyakwazi ukuthi ashiyelele kuwena zonke izinto, inkathazo zengane, ukuthi wena you have to take care of umntwana. But umuntu wesifazane uyazi ukuthi ingane idependele kuyena 24/7. Munengane nje impilo yakho is no longer about wena, impilo yakho sekuguqukile, impilo yakho si about ingane. So angifani ke mina nomuntu wesilisa. So ngiyathi abanye abantu babezothi wena wawuvumelana ukuthi indoda ihambe yodwa kulema traveling wayo.
bengena i-choice bengeke ngithi ayiyeka le content because bengibona ukuthi iyona emlethela i-joy, iyona emlethela i-happiness. And besides, we need that extra joy, we need that extra happiness as human beings. And futhi ngibona ukuthi indoda yami the minute iqala yenza le content ibe successful le content yokutravel, and he was more happier. Uyazi ukuthi mangabe indoda ijabulile kubenefita wena mama, like ayikho into emnandi nje ukuba nendoda ejabulile. Ayikho nje into emnandi njengokuba nendoda ejabulile and uya explore, ufunda indawo ezintsha, ufunda into eziningi ezintsha, abuye efundeni kwakhe lezo zinto lezi eziningi ezintsha, abuye azofuna ukuthi akunikeze that experience in a short space of time. Mhlawumbe arrange that short trip unyana la nizohlangana khona nenza izinto nje nihambe. Yabona ukufunda komuntu, umuntu mangabe efunda something, umndeni uzobenefita from ukufunda something. Even if thina singeke sijoyine the long journey yokufunda the time yena efunda, but sizobenefita, we will reap the benefits. Ngelinye ilanga ke sihleli mina nomuntu wami, kungene shuthi ifoni yakhe ivibrate isetafuleni and umina ngiseduzane netafula, ngimthathela ifoni kanti ngene imessage ngimdlulisele. The time ngimdlulisele imessage ngibone kuvela inhliziyo, you understand, kuvela inhliziyo. Okay, anyone can send you inhliziyo, you understand, anyone can send you inhliziyo. Ingangwarishi ngalo ndlela, kodwa nje ngiyibuza ukuthi ubani umuntu osendela umuntu wami inhliziyo. Ngiyabona ama conversations, ama message aloke engena, ngibona umuntu wami esukuma aye bathroom, umuntu wami esukuma hambe ebathroom. Ivelane nje ithi lento ikhona, indaba ekhona, ukhona umkhubo khona. Why umuntu wami ahambe aye ebathroom? Why umuntu wami ahambe aye ebathroom? Kwenzakalani? Ingiphathe kabuhlungu lento ukuthi isho ukuthi ikhona into ekhona. Kwenzakalani. Ake ngempela sihambe siyolala. One thing about umuntu wami mangabe lala, ulala uthi janjalazi, uyalala. Yabona umuntu wami akaze anginikeze lento yokuthi mhlawumbe kumele ngicheck ifone, because he is always available. Uhleze available 100%. Mengimfuna ngiyamthola, video call ngiyamthola anytime. Ngisho ngo-12 ebusuku ekutraveleni kwakhe sisefonini sikhuluma. Kuthi mangabe selele umuntu wami, ngithatha ifoni yakhe ngivule ngefingerprint, ngingene ku-WhatsApp, inamba engayibona yayiphezulu, ngiyabona ukuthi ama message adeletiwe akuna conversation, but kuyabona lo sibekade kuchathwa. Umuntu wakhona usatype, ngiyabona kunotyping, ngulinde lo typing. Umuntu wakhona uthi ngiyakubona ukuthi awulele baby at this time. I know ukuthi we are not supposed to talk at this time, it's just that like I miss you. And ngithe mangabe ngikubona ungena online la WhatsApp nje kwathi angihlanye, I just wanted to say I miss you. Hey, umuntu athi I miss you endodeni yakho. Ngithi yazi ukuthini, ngifuna ukubona izithombe zalomuntu. Who is this person? Ngithi ngiyayivula i-profile picture yakhe. Ayibo islay queen somhlaba, Jess Maria Ma, islay queen somhlaba. Inhliziyo yami bebuhlungu ukuthi le ndoda ijola neslay queen esikanje. Ngicela ukunitshela ukuthi ngidecide nje just to go through ama WhatsApp. Guess what? Imhlola yento engayithola, ngathola ukuthi indoda yami baningi abantu besifazane enabo. Abanye yabuza ukuthi when is the next trip? Siphuma nini? I did enjoy. It was my first time with you, but I did enjoy. I had a nice time. It was nice. I know we signed an NDA which we can't communicate at a certain time. You're the only one who will communicate to me, but why you are no longer calling me? Shuse khona manje esiba ghostile indoda, why you no longer calling me? I know according to i-contract esayisayini ukuthi wena ofona mina. Hayibo bangaka abantu esifazane ebaghostile indoda yami, bakhona ebuyela kubona, khona ebaghostile, kukhona ejola nabo bona ukuthi uthando la liyavutha bhe. Ayike ingiphuleke umphefumulo lonto le, ingiphule
ukuthola ukuthi ngisethandweni lamanga. Angazi ukuthi ngizovuka ngibehave kanjani ekseni, like angazi, ngisazama ukuyicabanga lento leyo ukuthi into behavior kanjani around yona. Nje ngisafuna ukuthola ukuthi what do you do if uyithola ukule situation, wenze njani? Ngicela ukunitshela ukuthi indoda yami ivuka ekseni ibe sweet. Indoda yami ivuka ekseni ayazi yona isiphithiphithi usikwenzaleni. Ivuke ihambe yokwenza ibreakfast, ingenzele ibreakfast ekseni, ithi ifuna ukungikhipha after that, siphume sihambe. Endleleni iyangibona ukuthi ngijabhile, simntwana ngathi awujabulile, lalela khona into ezokuthengela yona, ngiyazazi into oyithandayo, into ezokwenza ukuthi uthi uqaqeka, yabona. Bafethu, uyazi ingqondo yami ibhizi yathatha iyabeka ukuthi ngenze njani esibone esinjengalesi, ngenze njani, yabona. Kudlala ifilimu engqondweni yami, ngibona la amantombazane lawa ajola nendoda yami ile queen zangempela. Ngicabanga nje ukuthi lo muntu kunabantu abaghostayo, inqwaba yabantu, kahle kahle umuntu wami uyiplayer, but at the end of the day usanginikeza uthando, ngiyalifeel uthando lwakhe, ngiyalizwa uthando lakhe, uyanginikeza uthando lakhe. What do I do? Ngishiya lo thando leli ngizophinde ngitholephi? Cause angikaze empilweni yami ngilithole uthando kanjena, or ngizopretenda as if angikaze ngiwabone lama message. Imqondo iyagxumagxuma, kudlala ifilimu engqondweni yami ukuthi I have everything that I need, nginemali, kodwa ngizoba happy yini mase ngishiye le ndoda ngisale nemali yami, nayo inemali yayo? Ngizoba happy? Am I going to be happy na? But ngizoba happy yini since sengazi ukuthi kukanje? Ngizoba happy yini sengazi ukuthi indoda yami inokudlala, inabantu edlala nabo? Ngitshela ukuthi yabona le happiness ngiyayifuna, kodwa izobe isifake yini if ngizoqhubeka ngi-enjoy i-happiness, ngizame ukublocker this man lento le ngiyazi ukuthi indoda yami nabantu abaningi ejola nabo, izoblockeka yini ingqondo yami lapho? Ngicela ukunitshela ukuthi ngixoxe nendoda yami ukuthi ngifuna ukuyokwenza i-BBL. Ngifuna ukwenza i-BBL, ingane ngizoyithatha iyohlala somewhere khona lezohlala khona ku-best friend wami, kube yena oyisa esikoleni, oyinakekelayo and everything while ngigo through i-process yokwenza i-BBL. Okay, vele-ke mina bengizokwenza i-tummy tuck, ngenze ey'ngalweni, yabona, ngihlohla cause amathanga ami beka amakhulu kodwa nje ebheke ezansi, ehlangene, engenali hips. Ngithi ukukhipha ikhevu, ngithi ukupakisha kahle isinqa, ngisipakishe kahle isinqa, siphekejeke kahle. Isinqa sona benginaso kodwa bengifuna ukuthi siphekejeke kahle. Indoda yami nje ithi awuyi lapho, yona ayimthanda unkosikazi one-BBL, ithanda unkosikazi onjengami, unkosikazi on-natural. Lapho ngavela nengabila, ngahluleka kokuyibamba. Ngathi mina njengoba une-lay queen eziwu-100 ojola nazo, njengoba ujola ne-lay queen eziwu-100, mase uyanqaba-ke mina ukuthi ngingabi islay queen. Indoda yami vela nekhali. Kukhala yona instead of ukuthi kukhale mina. Indoda yami ikhale indoda, ikhale ubungqayingqayi, ihayizi, indoda engathi ingane encane, ikhale indoda, izivuke isibibithwane. Yabona, ngavela nengacikeka ngathi uyasazi isigebengu ukuthi umuntu okuwukuthi uyena otholakala esephutheni, usefuna manje wena ukuthi kube wena oduduza yena. Ngavela nengathi yabona leyo iyona nje engengize ngiyenze. Ngavela nengamshiya lapho endlini, ngamshiya nengane yakhe, nga-request i-Uber. Angihambanga ngisho nangey'moto zalendlini because wezokwazi ukuthi ngikuphi, kanjani angilandele. Ngavela nenga-request i-Uber, like at that moment ngafeel as if ngikhathele ukupretenda, the truth is out. Ngavela nenga-request i-Uber, ngahamba. Ngangazi ukuthi ngiye kuphi, ngabhukha ihotel, ngangazi ukuthi ngiye kuphi, ngangaphosta lutho, ngacima ifoni, ngafike nje lapha ehotela, ngaziphuzela utshwala, ngadakwa, ifoni icinyiwe, ngadakwa ehotela ngoba ngangazi ukuthi wayongifonela kuze kube yiloyo ndaba. Ngamshiya nesibibithwane sakhe, ngahamba ngayodakelwa ehotela. Wasala lapho wafona efonini yami, lapho imshaya epalile, ngisho ngicimile, uyafona efonini, ufonela bonke abangani bami bathi hayi cha, asimazi ukuthi ukuphi, asikaze nje sikhulume naye, kudala sigcinile ukukhuluma naye. Angisho phela umuntu oshadile, sometimes you focus more endodeni yakho, uzukhohlwe nabangani. Indoda yami iyafona,
Mina nje ngidakele ehotela ngalala ngaze ngavuka ngakusasa emini ngabo 12 nakhona ngaphinde futhi ngaqhubeka la engigcine khona. Indoda kumele inakele ingane yayo, angisho yangizalisa, ngaqhubeka ngangigcine khona. Ngicela ukuntshela usingaziphuzela, ngaphinde ngalala ngavuka. Kwathi ngosuku lesi4 kwayima sengibuyele ekhaya lapho, like I was drunk the entire time. Angikaze ngithole isikhathi sokucabanga ukuthi ngizokwenza njani. Now the truth is out. I can't pretend anymore. And I've realized ukuthi kahle kahle mina ngidiniwe, ngikwatile. I am not happy. I am hurt. Ngilimele kahle kahle. Mengibuya ke ekhaya indoda ingihlalise phansi ingitshela ukuthi yona ilimele, idila neyinkinga, idila nama-issues of the past. Bekade kuyiphupho layo ukuthi ifuna ukuthi ibe nomndeni, ifuna ukuba nonkosikazi, ifuna ukushada. Isho ukuthi mangabe nje sihlangana lapha kwi-haunted house, ileya amehlo ayo kumina, yabona ukuthi nangumama wasendlini, nangumama wasekhaya, and yenza yonke into ukuthi ibe closer to me. Yashifta ama-mountains ukuthi ibe closer to me, and kwenzeka yayifilela isemathandweni, and yasho ukuthi lo thando leli yalifila ngalela ilanga lelana kusayilona. Isangithanda 100%, isangithanda kakhulu nje, isangithanda wholeheartedly. Kodwa inkinga ukuthi yona ifacene neyinkinga ze-past. Iy'nkinga ze-past kanjani? Ilichaze kudaba ukuthi yona kusukela isencane like nabangani bayo nje ingane eyiqala ukujola ingene lento yasemantombazaneni, ukushintsha amantombazane, ugcina ungasakwazi ngokuthi ulale ungalalanga nentombazane, ungasakwazi ukuthi ulale ungashintshanga intombazane. Manje lonto leyo yamjova, waba addicted kuyona. Ngisho noma kuthiwa unayo yonke into ayifunayo la, akusho ukuthi akangithandi. Kodwa nje kube ngathi angathola intombazane entsha, angadriver aye eGoli, angaflya aye kuphi, angaye eCape Town, just because uyolala nentombazane angakazalali nayo. Una this thing engathi angalala nomuntu angakazalali naye. Umuntu wami asho ukuthi kunzima, usenkingeni, usenkanankaneni, and akasiyena yedwa umuntu onalenkinga. Uyasho ukuthi nje uzamile ukudefeata sonke lesimo lesadlula kusona, but it's so hard. Akakwazi ukuthi alale engalalanga nomuntu ongakaze alale naye empilweni, umuntu omusha. Like uso addicted, unayo yonke into ayidingayo la endlini, ngiyamjabulisa, ngenza yonke into, kodwa nje kuba sengathi angalala nomuntu omusha every day. Awungitsheleke niphuma kanjani enkanankaneni enjalo? Umuntu wakho uthi uyakuthanda kodwa u-addicted to inkonzo yekamero nabantu abahlukahlukene, ihabit embi, idimoni angakwazi ukuphuma kulona elamngena esasemncane. And uyasho ukuthi baningi abantu abastrugglishayo from loyo nto leyo, and miningi imindeni ayibonile ibhidlika phambi kwakhe, and iwari yakho ukuthi owakho umndeni uyawubona na ukuthi uzobhidlika phambi kwakhe just because of le addiction le angakwazi ukuthi ayisize, angakwazi ukuthi aphume kuyona. Yabona laphayana ngavelane ngangazi ukuthi ngikhale noma ngibe ingqothovi yomfazi. Ngavelane nje ngaba confused ukuthi ngiyakhala lana noma ngidecide ukuthi ngibe ingqothovi ngitholele indoda yami usizo. Khona asitheni nje uyaqala ukumtholela usizo, umtholela kuphi, umtholela kanjani usizo. Ayindoda ikhuluma ukuthi hayi mama kuyabheda mama, lento le iyangicontrola, iyona esiphethe impilo yami. Mina ngineyifiso ngempilo yami, but this thing is controlling me against ifiso zempilo yami. Mina ngifuna ifamily, ngifuna umndeni, ngifuna ukuba indoda esettled, ngifuna ukuba indoda le owami ubaba angakaze abo uyena iyona lo ndoda kumama wami. Ngifuna ukuba lo ndoda leyo. Mina ngikhule ekhaya ubaba abusive towards uma wami, financially abusive, verbally engamnikeza isikhathi. Ubaba elahleka ahambe nonondindwa waze wabuya ekhaya ngoba naku nje esesondele ekufeni, esondele egodini lokufa. Angifuna ukuba ile ndoda. Mina amelava, ngifuna ukunikeza unkosikazi wami uthando, ngifuna ukunikeza izingane zami uthando. Kodwa mama, nansi inkinga engibhekene nayo, inkinga ingihlasele.
ngi-addicted to inkonzo yekamero. Angazi ukuthi into engizoyithini lento lento ingidonsa ngekhala, lento ingivusa ebusuku ngilele, lento ingenza ngenza izinto ezi-unbelievable, ingenza ngithathe i-flight ngihambe ngiye Cape Town just for i-round day 1 nomuntu wesifazane, ngibhukhe ngibuye futhi. Lento ingenza ngibe umuntu engasiyena. Ngiyalidinga usizo mama, ngiyalidinga usizo. Ngiyaxolisa ukuthi ngikuthwalisa iy'nkinga zami, but angifuni ukulahlekelwa wena, angifuni ukulahlekelwa umndeni wami. Ngicela usizo, ikhala indoda. Ngicela usizo, ngidinga usizo. At this point, angisa-understand ukuthi indoda yami iyisigebengu, ingigebenga ngey'nyembezi or idinga usizo ngoba idinga ngempela usizo. Ngiqale-ke manje ngi-research-e around le nkinga, ngi-research-e around le problem. Yabona-ke manje sesikwi-situation la umuntu wami usiyangitshela ukuthi ufuna ukuphuma-ke manje endlini. Ufuna ukuphuma endlini. What do you do? Indoda yakhe ikutshela ukuthi ifuna ukuphuma ihambe iyolala omunye umuntu wesifazane, isho ukuthi ingqondo ayisakwazi ukucontroleka. Indoda yami engathi umuntu odla ama-drugs, isishaya phansi, isishaya ngezandla, isinqinda, isishaya amanqindi, ishaya imbhede ngamanqindi, ishaya indo ngamanqindi. Naku ngizofelwa indoda. Ngicela ukunitshela ukuthi ngizama ukuthola i-therapist ngokukhulu ukushesha. Ngokukhulu ukushesha ukuze sithole usizo olusheshayo, because bengathi umuntu odla ama-drugs. Uthi mama angifuni ukuphuma, but nansi into iyangidonsa, nansi into ifuna ngiphume. Ake mangabe siyithola i-therapist iqale phansi nathi is-understandise ukuthi ezinye izinto impilo nje esiyiphilayo isitshela about our past. Isitshela ngepast yethu. All the consequences esiwafacile empilweni, it's because of our past. Be careful ukuthi lithini record lakho. Ithini impilo oyiphilayo, because ngelinye ilanga leyo mpilo leyo will be your past. If usomntwana omncane and ungena kuma-habits okubhema, ungena kuma-habits alcohol, one day you will suffer the consequences. I-future iyositshela thina ukuthi yayithini ipast yakho. Isho ukuthi i-therapist abafana abaningi bayangena bayitshela ukuthi bamasoka benza into ngoba naku bebona kuyinto eyenziwayo to be involved with multiple partners, but abazi ukuthi leyo nto leyo izoba affecta kanjani at the end of the day. Whatever lo yenzayo, it will affect you. Mangabe eminyakeni elandelayo, it will affect you eminyakeni elandelayo. Ungaba umuntu oyisiqhwaga, izoku-affecta eminyakeni elandelayo. Ungaba umuntu nje oyisiphukuphuku, lobo phukuphuku lobo will affect you eminyakeni elandelayo, because you will take ama-decisions aphuwa, and lo ma-decisions aphuwa will definitely affect you in a long run. Ngicela ukunitshela ukuthi i-therapist yami is-advise ngokuthi sithole ezinye izinto esizozenza to substitute lesikhathi lesi umuntu wami ebekade ephuma aye ngase emantombazaneni. Umuntu wami sehleli phansi siyacabanga ukuthi iziphi izinto eziyihobby esingazenza as ifamily, as umndeni, sizenze ndawonye, just ukuthi ungabi nesikhathi esiningi, uzama ukukhipha ingqondo yakho busy ukuthi uzugcine usuya laphayana. Sicabanga ukuthi uzoya ejimini, mhlawumbe sizohamba siye ejimini, but mekafika ejimini sofike sibona amanye amantombazane abasenkingeni more. Kodwa Jesu engathi ngaze ngixosha amantombazane emhlabeni, indoda yami ingawaboni amantombazane because izo-relapse. Ngicela ukunitshela ukuthi sicabanga ukuthi soye esontweni, mhlawumbe sibe abantu abasontayo, sibe dedicated esontweni, but uzofika abe nama-scandals esonto, afika avithize i-youth yonke, avithize ibandla, umama, umuntu omdala, ini avithize kwasana qobe umnyeni wami esontweni. What do I do? Ngiyahlukana nalo mnyeni or ngisticka to ama-vows ukuthi for better or worse, because uthi uyangithanda, it's just that like ugo through le demoni lokuthi unenkinga ekanje ucela kususwe inkinga empilweni yakhe, yena uzoba in love nami. Ake ngicela ukunitshela ukuthi sidecide ukuthi sibuild i-gym ngokukhulu ukushesha endlini. Lento yamahhotela sihlukane nayo. Sithi-ke i-content yethu will be a family content, you understand? Uzoqhubeka a-review ezinye izinto, into zokugcoba, a-review i-fashion, a-review ukuthi, but nje le content yamahhotela it's completely off
isiphelile. Uzongena nakwi-live asho ukuthi ngeke science yamahhotela kanje angasho phela ukuthi sinenkinga kanje because uzoba ijoke emphakathini, uzoba inkinga emphakathini. Ey man, yabona impilo iqale manje ngathi siyabhora, yabona ukuba nendoda kade unendoda ehappy. Indoda manje sekuyindoda engathi siyingane yakho ihlezi izama to go through ama-struggles to try and beat this. Indoda igcina isithi kumina kunganjani mama ngiphumele obala and fight this like obala, ngiyifayithe nje online, ngiyifayithe online le issue. Maybe ngingathola ama-advice from kwabanye abantu ukuthi baphuma kanjani kuyona yonke le nkinga, baphuma kanjani kusona sonke lesi simo lesi. Ngicabanga into eyiningi ukuthi ngizoba humiliated. What if iy'ngane zami at some point empilweni ziyabhulisheka? Futhi ngiphinde ngicabanga ukuthi what if more people they learn from this, and what if this is keep us busy, kube yiyona nto ubaba ezomkhohliswa lento le. What if kuba nama-meetings ama-gents, uyahamba yokhuluma ema-meetings nama-gents, that's a new content ezomkhipha busy, agcine sekhohlwa ngayo yonke lento le. Ake kube njalo-ke ngempela, kube into esibhizi ngayo lento lena. One step at a time, ubaba is trying to heal towards le nkanankana yenkinga ahlangabezane nayo akuyona. Is trying to keep his mind busy, uzama ukugcina ingqondo yakhe i-occupied. And it's got me thinking ukuthi ubaba, if like waba honest from eqaleni and respect umuntu wesifazane, because umuntu wesifazane uyarespect, ngaba sikho kuyona le nkinga le. Iqala inkinga la when you don't respect abantu besifazane, and when you tell lies kubantu besifazane, you promise them umhlaba nezulu, ubanikeze ihope erongo, iqala lapho ke lonto leyo ukuthi uze uthole nama-spirit ekuyiwona lama-spirit lawa akwenze ukuthi ube addicted, kube yiwona lama-spirit lawa aseqhuba noma asehola impilo yakho. Just imagine impilo yakho is being led by dirty and evil spirits. Ama-spirits okuthi wena sekumele uhambe ulala umhlaba wonke lo. Just imagine ukuthi impilo yakho izogcina kuphi, izoba disorganized. Kungabukeka ngathi izinto ziyakulungela empilweni, but there is no such a thing as if izinto ziyakulungela. Maybe ziyakulungela financially, but there is no such. Because umndeni wakho is falling apart, and umndeni is the only thing empilweni ekuyiyona ekumele ukuthi uyihloniphe, ekuyiyona ukuthi uyinaturishe, ekuyimele ukuthi uyikhulise. Because if umndeni wakho awunaturishe, awucheleli, you don't prune, uprune ukhula, because umndeni uyakhiwa, umndeni uyamoldwa, umndeni uyachelela. As a man, it's your duty to lead ikhaya lakho. Ulida kanjani ikhaya lakho wena ubusy nenqwaba yabantu besifazane, ubusy uhlaselwe umoya wenkanuko? Ulida kanjani umndeni wakho uhlaselwe yimoya wenkanuko kwayi wena usenkingeni? Phela nginixoxele ngemfihlo yamadoda, uNkulunkulu lento le ayibeke emadodeni. Angisho nekhumbulisa uNkulunkulu wadala uAdamu, wasekhipha uEva ebanjweni lakhe uAdamu. Umuntu wesilisa by nature, by ukudalwa, umuntu wesilisa nje uyinhloko yekhaya, uyi-leader yekhaya, umuntu wesilisa. Just imagine if inhloko ayisekho, if inhloko ididekile, inhloko ilahlekelwe i-direction, inhloko iphambene, umzimba uyasafarisha if inhloko ilimele. Ukwambona umuntu ongekho right engqondweni ukuthi lo muntu loyo wenza izinto engalindelekanga ukuthi zingenziwa umuntu ophilayo. Likhona mhlawumbe uhlanya langakini olaziyo ukulibone li-up and down emgaqweni, lihlanya emgaqweni, ubone usiko kuyinsizwa enhle le. Wehlakaniphile lo mfana, kwakumfana omuhle, umfana wenekusasa, but because ingqondo ayisasebenzi, izinto ziyamoshakala. Icabangeke leyo nto nawe as indoda yekhaya, as ubaba womuzi, ukuthi uyalidinga usizo, uyadinga ukuthi usukume as umfana omncane onalesimo lesi ubaba adlula kusona. Icabanga ukuthi uyalidinga usizo, uyadinga ukuthi usukume and fight for your own family, because you are a man. Umsebenzi wendoda is to lead.
Ungavumeli ukuthi ubudoda bakho ubulahlele phansi bunyathelwe ngey'nyawo kanjalo. Ubudoda bakho bube yisikigi, kube yinkundla yokudlala iy'nkanuko. Ungavumeli ukulahlekelwa ubudoda bakho. Ungavumeli ukuba indoda ehlulwa yiy'nkanuko. Indoda is a leader. Indoda iwumholi. Indoda iyisosha elikanjani leli elivumela ukudlulwa yiy'nkanuko. Indoda iwumalusi. Indoda in any situation ihamba phambili, kube yiyona eholayo, kube yiyona enikeza i-direction, kube yiyona eshoyo ukuthi akwenzeke kanje, akwenzeke kanje. Uzosho kanjani ukuthi akwenzeke kanje uhlaselwe umoya wenkanuko? Inkanuko kuyiyona ekuthathela iy'nqumo, inkanuko kuyiyona ekudicayidelayo. Ungavumeli ubudoda bakho buhambe kanjalo down the drain. Fight. Ilwa umuntu wesilisa. Ilwa umuntu wesilisa ohlaselwe idimoni lenkanuko. Ilwa umuntu wesilisa ohlaselwe umoya wenkanuko. Umoya wenkanuko-ke awuzile ukuzokwakha. Uzokubhidlizela lokhu onako, uzokuqedela nanoma yini onayo. Umoya wenkanuko akunikeza ithuba lokuthi wena uhlale phansi uplane kahle izinto zakho, ucabange, ngoba umoya wenkanuko ukwenza ube busy. Sometimes uzobona ontanga bakho bephumelela but wena ungayiboni ukuthi uyakuphi, because umoya wenkanuko uyadidisana. Umoya wenkanuko ukwenza ube yisiwengu. Umoya wenkanuko ukwenza nje ube umuntu ongenalo uzwela for umuntu wesifazane. Abantu besifazane abantu nina madoda ekumele nibaphathe soft. Abantu besifazane abantu bokunakekelwa, abantu bokulekelelwa, abantu bokwakhiwa, abantu bokuthi nibaprotecte, abantu bokuthi nibavikele. Nizobavikela kanjani while umoya wenkanuko unilidela ekutheni nina niba-destroye, nibalimaze, nibathathele, niba-ghoste? Because I know kududulayini ubaba olamantombazane ade nalo. Bekakhona amanye amantombazane right, mhlawumbe ubaba wakhohlisile acabanga ukuthi maybe ikhona i-future or maybe there is life. But lo mantombazane lawo adidiseka, alimala endleleni. Mhlawumbe amanye akasamthemba umuntu wesilisa just because umuntu ekumele ngabe uyena oyilida, uyena odukile. Ngakho madoda ngithi akekho umuntu ozonisiza. Niyayikolota ukuthi niyisize, niqashule, niqabule umoya wenkanuko. Niyazikolota ukuqashula, niyazikolota ukulwa. Angeke kube nzima, angeke kube lula, kuzoba nzima. Kuzoba nzima ukuqashula izibopho uSathane ekudala akubophela zona. Ukuqashula amaketangu okudala waboshwa ngawo iminyaka ngeminyaka. Cabanga wena usuze waba uprofessor, waba upro ekudlaleni amantombazane. Apart from ukudlala amantombazane, ngoba mhlawumbe amanye asuke azi ukuthi kwenzakalani lana. Usuze waba upro ekutheni ulana namantombazane amasha. Kuzomela ukuthi nisebenze kanzima ukuze niqabule, because akusiyona impilo lena. Niboshiwe ngemoya, maketangu emoya anithandele ukuthi impilo yenu ingabi ngcono. Ningaliphumelelisi icebo lokuvusa imizi yobaba benu. Ningaliphumelelisi icebo uNkulunkulu analo ngani ukuthi you guys are leaders of imndeni. Ningobaba, ningamalida, niyinhloko, niyizinhloko zamakhaya. USathane uyalwisana nalokho, unithandele, unibophile ngamaketangu enkanuko. This is not normal. Akukho normal. Nisenyakanyakeni, nisenkingeni. Kuzodingakala ukuthi nivume ukuthi nisenkingeni mase nisebenza kanzima ekuqashuleni kuyona yonke lenkinga le enihlasele. Because akusiyona impilo le. Ayikho impilo, and futhi akukho lekuzogcina khona, kuzogcina emseleni, eyiseleni ezimnyama. Uyozube indoda endala, ebusy, edlalayo. Kodwa ke mangabe umuntu wesilisa ngikunikeza i-challenge ukuthi fight. Unawo amandla kuwena okunqoba, unikeziwe vele lamandla okunqoba, uyumnqobi vele, you are a hero, uyiqhawe. Unje lempilo le ungayihlasela uyihlule.
ungasinqoba lesimo lesi usathane akuphosele sona, wakuthandela, wakubopha ngaso. So-ke family, mina nendoda yami sisalwa nanamhlanje i-fight ekumele siyinqobe. Kona sesinqobile, kodwa-ke but-ke phela akumelanga uhlale manje urelaxe uthi hayi sengiphumile. Kwamele ulwe every day ukuze indoda yakhe ingabuyela emuva. Into engichazayo ukuthi indoda as much as ngiyisupporta iyonwa elwa kuqala ezama ukuthi ilwisane naso sonke lesimo lesi ebhekene naso. Buzz SA to all social media platforms. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu kwanamhlanje, izolala ibone ney'tori ney'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.